emcebeni. Kodwa uMaria wathi yena Nkosi, kwathi makuthiwa uzoba nomntwana uMaria, into enza ukuthi into kaMaria zekhanye. Wavele wathi yena akube kimi Nkosi. Ya. Njengalokho. Lo ogoloza wavala. Uyigadi izinto ezivalwa ngenxa yecebo. Kanti uyazi thina elibanga noNkulunkulu necebo lakhe. Uyazi ingxoxo zethu zagcina. Awubuye leza ingxoxo. Ubona ayikho into ozoyithola kuleza ingxoxo. Liyakala into ukuthi kuvalekile. Kufanele kodwa kunengxoxo yabakhona. Wena wathi this is impossible. Usokumnikazi wezinto. Usonkulunkulu wena. Uthi ngiyasenzeka kuwe. Uthi wena ngeke uzukwazi kusho wena. Kodwa kusho uNkulunkulu ethi wena uzokwenza. Ethi uzokwenzeka wena wakuphikisa. Hey yabo. Only 5 minutes. Only 5 minutes. I'm praying now. Ngicela ukudlula kule ndaba le bazana lebefunda ukuyifunda. Just ukuyifunda nje. Namhlanje ngicela ukuba nikhethe ukuthi uNkulunkulu afuna ukumkhonza. Abanye siyahamba nabo kodwa uNkulunkulu wabo usemva kwabo. Abanye siyahamba nabo kodwa into abakhuluma kakhulu ngayo izolo labo. Ngenxa kaNkulunkulu wezolo labo. Uyabona ukuthi loyalty yabo ayikho kulo Jehova esaba naye. Kodwa loyalty yabo ikulo Nkulunkulu abamshiya emuva. Lo Jehova uyena wenawo. Into engiyazi ngoYahweh ukuthi uYahweh akayena oweyizolo. uYahweh akayena owenamhlanje kule ndawo esihleli kuyo. uYahweh owezikhathi zonke nakukho konke. Uhamba nathi akasishiyi futhi akasala endaweni. So kwafika isikhathi ke la khona uNkulunkulu ethi wabiza uJoshua wathi namhlanje khethani. I think I've tried. Wathi ngeke ngiyenze lento. Wathi into engizoyenza kuqala ngizokhetha mina kuqala. Wathi mina nendlu yami sizomkhonza uJehova. Bazalwane, ohambe lokholwa kunohambo leqhulu lebandla nesixuku. Bese ohambe lokholwa kube nesikhathi sombuzo whereby you need to choose your God. Ozoba loyal kuye. Ngoba wena mangabe unenkinga you are loyal. Mangabe senkinga ukho loyal. Ukhonza umuntu ngomunye. Noma bamunye ukhonza umunye. Ala bamunye ubonge komunye. You are not loyal. La intombi yongabi loyal. Isifikisa la uJoshua emakhona ephazalwane. Yeah, let us choose. It's either you are in or you are out. Which let us choose. Usathi ke mina kodwa lendlu yami sizomkhonza uJehova. And into ngithanda olanda bezitha ukhotha uyabasiza. Uthi uma wenza lesi sinqumo sokukhetha ukhetha ukuthi ukhonza uNkulunkulu uthi look at your past. Bakhona uNkulunkulu in your past. Uthi mama ufuna ukukhetha uNkulunkulu uthi look here kwindawo ohlala kuyo manje. Mama ufuna ukukhetha athi mama uthi uyabheka kwipast uJehova bekhona. It is the same yesterday, today and forever. uNkulunkulu akhona yonke indawo. Abanikazi ithuba wathi khethani. Mama nje angizukwazi ukulokhu ngidudula ngenyanga. Angizukwazi lokhu ngidudula ngamandla. Khethani ukuthi ubani ufuna ukuba loyal kuye. Uyena lo uNkulunkulu osikhiphile. Noma senitholele abanye uNkulunkulu. Makukhona imbono engcono. Khethani. Lento yokukhetha wayenza futhi yaba personal. Uthe meqedwe ukuba addressa wayikhethela. Wathi mina
singahamba sibe yi-group, sibe yi-worship team sonke. Egcina usuku kunento le ethi mina nendlu yami sizomkhonza. Uma leso sinqumo usithatha mangabe usuthe uyabuka emva kwakho wabona ukuthi akekho njengaye. Mawuthi uyabuka la ukhona wabona ukuthi akekho njengaye. Mawuthi uyabuka la ubheke khona wabona ukuthi akekho futhi njengaye. Akasoza amabikho njengaye. Bese wenza isinqumo sokuthi ikuphi uNkulunkulu afuna ukuthembeka kuye. Ekwengo so awuthembeke uNkulunkulu obizile. Hallelujah. Athi ngisibamphile la efakazi ukuthi ubeze ukukhathala. Yazi ukukhathala kuyafika ngisho kimi bengicela ukuthi andile. Wandile ucotshiwe njalo bazalwane umprofeti kaNkulunkulu. Ucotshiwe like yeah. Hallelujah. Not ezulwini kuphela ucotshiwe nje. Ukugcotshwa kuserious. Prophetic or serious because it's supposed to say I. So uthi bengazi ukuthi ngeke ngikhathale manje enkonzweni kanti bazabe ngiyakhathala bese usho ukuthi ngiloyal kubani akuyi ngokuthi ibizwa lami sizwa kanjani namhlanje kuya ngokuthi uNkulunkulu ongibizile ungibizela ukuthi ngenzeni. uNkulunkulu bazalwane ufuna ukuhlebela yona. Akamlahle wakhe. So ngifuna ukuthi nomsuso wakhe kuke ukuthi akuselula. Umazi ukuthi uNkulunkulu uthembekile. Akamlahle wakhe. If kunento mina engenza ngihambe kalula nakangcono endleleni ukuthi ngibone uNkulunkulu ethembeke in my life. Oh yeah. Bazalwane uNkulunkulu at some point uzodlulisa esimeni uyakudinga ukuthi ube nobufakazi bakho. At some point kune decision okumele uyenze wena ndaba ezitha. Le nto yenze ibe personal. Mathiwa le ndisi empty bonke abazalwane sebehambile. Uyibuza umbuzo wena opersonal. Usungayibuzi ke manje ngesixuku. Usungisibuka usiyeke isixuku. Uyibuza wena. Ukuthi kahle kahle mina ngiyubani? Umuphi uNkulunkulu engimfunayo? Abantu sebekhethile abakhethayo. Kodwa wena bese uyibuza. Ngifuna ukuphosa i-challenge about to pray. Ngifuna ukuphosa i-challenge bazalwane. Wonke umuntu ufika lesikhathi esimnikeza kwa esimbuzayo. Ufikelwa i-opportunity or i-chance to choose. Ifika wonke umuntu mfana whereby kumele uchoose ukuthi muphi uNkulunkulu ozoba loyal kuwe. Kukhona izimo, usubuzwa izimo kuba ungasabuzwa umzalwane, ungabuzwa umuntu ozomchazela. Sangathi incazelo yakho ungenambhobho ukukhuluma, ungekho pulpit lokuyichaza. Sakuyisimo nawe neanswer yakho. uJob akekho omnika ipulpit wayeJob. uJob ezethi elokhe egoloza ubengagolozi ngoba bebuzwa. Begoloza bebuzwa ngezimo ebeyishaya inyameni bese yagoloza. Zishaya inyameni egoloza, zishaya inyameni egoloza ngoba amen kwisinqumo asazi uNkulunkulu amazi. Yonke i-decision awukwazi ukuthatha i-decision yokuma noNkulunkulu odale izulu nomhlaba udeclare ukuthi wena uyisitha sikaSathane and expect the devil to love you. Ufuna ukuhagana noSathane uyisitha kodwa sikaSathane but ufuna abahagi kuyisitha. Mema uqhamuka ufuna uSathane emoyizela ethi wow. Bazalwane, unfortunately, this is the Satan. And we have declared them. We declare a war. Nicola bazalwane. Lento ukhetha uNkulunkulu, lento ukuhamba noNkulunkulu, isukuthi wena Satan uyamzonda. Ngamafuphi.
njengoba ufuna ihagi nje kusathane, ngifuna ukuchazela ukuthi into edeclare kuye ileyo ukuthi uyamzonda ngokwabukela uJesu. Abazwani banyathela, wanyathelwa kabuhlungu Sathane. Abazwani ubuke wadeclare ukuthi wena uthanda uJesu, udeclare iwar. And this is not a game. This is not a game. Yeah. Udeclare iwar. Mawuvuka fawuwazi ukuthi inqobile ingonyama kaJuda. Ukuvuka kwakhe ebusuku, ukuvuka kwakhe ekuseni, unqobe ingonyama kaJuda. Ukuvuka kwakhe wena manje akusekho normal. Ukuvuka ukugubhuke akusekho normal. Sakusho something kwelika moya ukuthi yavuka kusini. Avukanga nobani, kuvuka isilwane sakwamshona. Igama yebubesi, ingonyama yomndeni kaJuda. Utatase amadimoni wavuka kwakho. Ungazama lutho. Utatase because kuyiwar. Uma singafika kwisigaba lapho nasi-understand ukuthi kahle kahle sisempini. Sempini bazalwane. Uma sihamba ngey'moto siza la siphinde sibuyele emuva ngey'moto, i-distance ende sizokhona. uNkulunkulu esiprotector. Akuwona umlilo. Akuwona umlilo. Yizulu elisuke lisigayile. Bazalwane, wena uyaphila ngenxa yokuthi uNkulunkulu uthembekile kuwe. Impilo yakho yawinwa, uyithatha njenge-trophy. uNkulunkulu ibalulekile, ispecial kuJesu. Impilo yakho ngendlela especial ngakhona ifihliwe ukuphila kwakho. Zonke lezipho uyibona zikushaya nje ziyaziwe khaya. Awuzona imfihlo ziyaziwa izinto ezikushayayo. Ziyaziwa futhi ungenile enyameni yakho. Ziyaziwa nekwahlukulile. Ayikho impi uNkulunkulu angayilunguzi. Yonke impi odlula kuyo uNkulunkulu uyayazi. Ngoba uyena okuvusile unjengesotshwa elideployiwe. Ayikho into ebuhlungu njengokudeploywa njengesosha. Kodwa isosha elifika lidlayise lo muntu olideployile la lideploye khona. Ube lisosha elidayisa ngezikhali, isosha elenza isinoma kanjani libe libekwe lethenjwa. Ningabe lisaconnecta ngisho nalakalithuthwe khona ningeza ukuthi ngabe ngenza ngicela lithi over ingabe ngi-writing ngikwi-position e-right linqamule no-connection alisafune kuthandaza, alisafune kwenza lutho, alifune kukhuleko, abuye yiwabo lesithathu emthandathweni abantu abafune lutho. Isosha lideployiwe but nginqamule i-connection ukuze lingabe lisawezwa ama-instructions alamthume khona.